Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Angangedwa kosuku namhlanje ngihamba neBuzimalanga esivamise ukuthi impela ibanganyile yonke into njengomongameli impela awusuka Swatini South Africa esandleni samhlanje la indweni dokotela siyabongela siyabingelela angibingelela kakhulu makhono bonke abonke lokusiyabika TV dokotela usukumile ndoda noma mhlawumbe noma ubuyele ey'mandeni zakho zakudala mbona isimanga nje akakuthanda kangaka ngiyabuyele phasi makholo ngoba mina vele ngisadosa ngale ndakatheni ngiqala nasekukhulu vele ngibile esikhosini sisekhomba lenkulu ngikhuluma into yakithi dokotela ngifisa namhlanje sikhulume ngomuntu onenkinga ofisa ukuphakanyiselwa isithunywa yini isithunywa sithunywa makholo bangiqalela kuba sidalwa thide noma ingilozi noma inyanya ihlanganako bese kukhethwa sinye sesikhathi umuntu yes nase sigatsa lo muntu sesithunywa sikhishwa nabakhabona umuntu abangasekho sesibukele nangombani yes kwenzeka isithunywa sibili empilweni kwenzeka sivaleke kwenzeka siphakame ngasesikhathini sinezithelo takhona ukuthi sidlala amafuthi nawo sidlala inyama naye kanjalo futhi sinemajazi lesogqokako kunamahiya akhona kunezambo takhona nezintando takhona yes thina ukuphawula kwakho enkulumweni ethi abantu abaphakamisa ithunywa noma abasebenza ngethunywa akufuneki uthini ukuthi kwehlukana kakhulu vele makholo okay yenza ukuthi umuntu esithunywa sekuthandaza loyo muntu uthi ngathi wayo udzinga imali udzinga inhlali udzinga inzalo yes nawuphakamisela umuntu esithunywa ngiyasebenzisa wayo ngiyazila naye azile izilaphuki izilungiselelo abantu abadala ngomisa kancane bese ngibonga yena bese ngizilaya amakhono okay naye unjalo ngoba suke sibambisene sibanana into naye sifuna ukuthi ikhaya namakhulu okay yes dokotela abanye bathi isithunywa ngeke sakhuphuka emsamo sidinga ukukhuphuka olwandle abanye bathi hayi olwandle sidinga umsamo abanye bathi asidinga umsamo nolwandle sidinga impopho sicathulise kunezunzu kunenzawo kunemlomo emajazi abantu nasikhuleka na white na blue na green okay kunetshani engaleni kunemkhumbi white kunesibhakabhaka blue nalabanye amajazi boyelo nabomvu ingwe asuke lawo senandlela kulomzawo okay kodwa lawo lasikhuluma iziyoni ni white blue na green majazi lawo esithunywa pure okay umlotha kuyenzeka ukuthi ukuthi nawumbhobo athalazele nje umlotha kuphela phili noma athalazele manje phili noma lo athalazele impahla yomuntu lomoshiwe aphume nje noma lo muntu kuswakwe lokugula lethi impahla yakhe sihambe sifike sikhulume sokuthi lapho kanje kanje sikhulume manje phili ungawumena trainer kufanele singakhaya nje ayidingeke ngeke ukuthi mina ngabe sebonakele thathe impahla abantu sibeke sikhoma plastic bese sihamba lesomuntu strong yeah sengiyabona ukuthi madoda khulumani ukuthi kunani lapha plastic lokho tawubamba ngabona lo soyasonzela lo soyaphakamisa ngoba umuntu akaphakamisa umvalo ukuthi ebusuku aphume empilweni nasesonzela aphume empilweni ebusuku umuntu aphuphe nakaqala khaya ngokuthi wakhe umuntu aphuphe umuntu ofanele ungena ngakusasa vele efika ngiyabona ukuthi hayi no engathi uyasonzela isifika sakhe siyaphakama ngendlela siphakama kuprofitheni ngendlela siphakama ukukhokhela ngendlela siphakama isikhaliphe emaphosheni uzomuntu usebenza ngamabhuku lo usebenza ngoprofitha lo usebenza ngokhipha nangabe-ke ngiyakuyala ukuthi lesinyama lesiphakama bobo ukuthi ukhulume emphakathini abantu abanjani ngoba ngeke ngoba bakusanzele angakusho ukuthi umfundisi nomholo wakho efike nje ukuthi awumele
kuthiwa ugcina kanjalo wakhuluma ngomoya. Uthole ukuthi lo moya wakho urongo. Noma lokobela wakholela phakamisa urongo wabe uyabuka ukuthi lento leyo wasuyaqhubeka. Yabona? So ukhuni ukuthi umntwana abhilive ukuthi kulinyatwa umntwana wakhe. Vele akukho lokho ukuthi ungabe usubeka la ukuthi hayi umntwana wami esandla sakhe. Kodwa le futhi ukuthi noma ungakhula kwani ngeke ube nokuwa ngeke umente. Shuthi kuyiqiniso ukuthi abanye abantu baya ogobela beyofuna usizo bese kube ukuthi noma bathandaza beyofuna usizo bese umthandazo isiphiwo sakhe yahlwithe esithwebule ngesakhe. Ya kuqiniso lempela amabholoba kodwa ke Sifika kanjani? ufike athi phathe njani nje agobela. Okay. Ngiyobesela nje amabholoba ngeke ngifike kami ngikuhlambulule emoyeni noma ngisiphakamisela sifuna. Bese ubona intombi abantwana babo. Noma kosisi wami ekhaya noma kulapho amakhoti nabo bese ubuka mina emakhosi. Vele lapho lento lentike usayithola. Umqoka ukuthi nangabe uphuma kwenyameni noma umbhorofiki noma umthandazi hayi kuphela. Uye nemntwana wakho noma nangabe uzothi nomfowethu. Akana lokuhlola lapha awulalelisa. Kwavele njalo. Ungathi awuthume enyangeni noma kunesini. Ngoba lokunakakhuluma imfihlo enjengokazayo noma sophela. Umntwana wakho yakho uzoyifayile. Utawukhona ukukhuluma nathi mina ngicela ukungena ekhaya nje lokucala umsiki. Utawuthi umuntu omdala hayi ekhipha ngoba umfana lapho masekhuluma ulethi ngoba yamkhokela impilo. Ngoba wena ngathi ngihamba le kumuntu omdala. Ufike uvuka ukuthi ayingeke angimshasha ayokukhuluma nithi ngihafule ngoba abantu abangani lasebalala bayakubuka lokwenza lokho. Yibo labaphethe amatombo ukuthi awuphinda wena. Balekile uzohlambuluka. Uthibulela kanjani kakhulu. Kufana sekuthwase nje lo muntu efike athi usathwasa usakhuliswa asubabona intombazane nemuntu asesele ekhuliswe. Uma sewuyiswa lesi kuthiwa yokhothulisa okayini. Sawubona odlala amathatha noma ngale khathi sithi khipha lemfihlo yakhe zomuntu lo wanjona waphuma eceleni kwakho bheke. Lo muntu ethibuleleke. Eish. Madodela wena uyabahlambululela abantu ithunya zabo noma uyabakhuphula noma yini oyenzayo ethini isithunya? Ngiyahlambulula mina kufanele ngihlambulule. Kufanele ugoboze ngakho. Okay. But lokho kufanele ube nesikhathi. Akunike isikhathi abuke konke kwendaba alalele konke ukukhulumayo. Ende konke emthakakwena. Kuhluka ngani ukuba nesithunywa nokuba nedlozi nokuba isangoma? Idlozi. Ngekhathi usebenza ngomzawo. Okay. Usebenza ngalabantu abadala. Kanti sithunywa siyahambisana nedlozi. Okay. Sihamba ngokuthandaza. Sibeka ke lo umuntu lethunywa tinamathele tonke kanye nokuthibela. Oh, benakho ukubili manje. Sithole ukuthi sekufuna lo muntu akhe indumba yesintu akhe indadi nasesondweni. Dada ufika asebenze khona abantu wakhe. Bese lezowakha indumba yasenyakatho futhi. Ofuna ukulelelwe wena onenkinga yesithunywa engakuthola kuphi utholakala kanjani esiphelane nombolo? Uma ufuna umhlambululo ufike ekhaya eSwatini ngoba lokho vele ufuna imali imali ihlale makhandlela amajazi nawe nje ukuba wenta njani. Nawe beyivalele futhi uthola ukuthi ayihambisana nesitulo sakho ngakhela. Nawe ulalela ngiyaqhubeka ngokuliswa ngangilaleli ngiyaqosha. Ngoba nje umuntu emele Uzoganga la kanjani ukhona la ungazangalaleli ngoba na ufika phila ulalele. Madodela uyehlala isikhathi singakanani hlanje? Bende bahlale Okay. yena bahlale 2 weeks. Kuyangala ukuthi umuntu uphephe kangakanani. Kodwa lana ukukhombisa ngiyakubuka ngakhetha impilo lengitshela yona. Ngoba umuntu utshela imfihlo esuke lokumuntu. Ish. Ningizimu Africa worldwide ihleka mnandi-ke nodokotela uMhlanti waseSwatini osebenzela ezweni laseSwatini aphinde futhi asebenze ngey'nsuku ey'thile eNingizimu Afrika. Wena okwakho ukuthi umshayele enombolweni yaseNingizimu Afrika ethi 083 885 4017. 4017. Siphinde. This is 083 083 885 885 4017. 4017. Eswatini-ke ila sifuna ukuya khona. Sizoduka kodwa masingenayo inamba yakhona. Yosibize inamba yakhona. It's a +268
+268 76 76 95 95 13 13 92 92 eSwatini. yasekhaya ekhaya elikhulu Okay. amanzi ekhaya. Ningizimu Afrika khumbula nje udokotela Mhlanti Oh, wakhona eNingizimu Afrika phinde abe khona eSwatini wenza izinto eziningi ngokwempilo ethinta umsebenzi edloze ethinta umsebenzi wabantu abadala. Dokotela befisa ukuthi manje siphethe kuphi ithuba lokuthi usiphe into ezinhlanu othi design the best zona ngiyazenzisisa izinto ezi-5 nje othi ngenza ukuthi wozane ngizothola usizo ku-1 no-2 no-3 no-4 no-5 yazi ukuthi kungaphezu kwalokho kodwa usibalele nje no-5 ngenxa yesikhathi. Hayi makhulu umuntu unenkinga nje esithuli. Number 1 umuntu unenkinga ihlahla nje engathi ngakhaya mhlawumbe nalapha besifazane emaphetheni kakhulu. Number 2 umuntu ongatholi bantwana ngiyakuzela kodwa ngiyambona ukuthi uthombile umakho noma akazange namusho ngoba ipractice kakhulu esekugcina yavaleka. Bese-ke umuntu othola siyakushaya sewumuntu ofuna ukulalela noma yikuva nokuphila ngiyamnika. Ningizimu Afrika worldwide behleli kamnandi-ke namhlanje nabo siyaviva TV1 masiphetha dokotela asibaphinde inamba yaseSwatini It's +268 +268 76 76 95 95 13 13 92 92 kanti la iNingizimu Afrika 083 083 885 885 4017 4017 akukho-ke okudlula ukuthi uyifonele udokotela wakho Kwele ngikusiza. ukusiza dokotela ukugcina nje zikhona izinto okwazi ukuyiphosela abantu ya ngiyabaphosela abantu kodwa ngiyithanda ukuphosela umuntu esenjengamhlolela. uzwa kahle kakhulu sibonga kakhulu Ningizimu Afrika sibona